Awunina bengodla mkonto yakithi ophindweni. Ngiyayibingelela ingabade yonke, ngiyababingelela bonke abendaba emagumbini amane la ababuka khona le video. Cha, le video iqhubeka evidweni ebade ngenzile ngayizolo ebikhuluma ngobhoko. Ngakho-ke mangasiyona insizwa, cela uyidlule le video ngekusize ngalutho, kodwa uyidlulisele kwezinye insizwa ozaziyo. Cha, lana-ke engifuna ukucacisa ukuthi le gym ebengisho yokucija ubhoko awuyenzi ngenkathi ushobinga. Ukushobinga nje bekuyindlela yokuthi uthole ukuthi leli masela likephi, nokuthi yabo ukuthi ukwazi nje uku-isolate leli masela ukuthi yilo leli masela esikhuluma ngalo. Ukwenza kanye nje lokho ukuthi ushobinga mase umchamo ukuze uthole ukuthi leli masela likephi. Ukwenza kanye futhi awuphindi ukwenze. Awulijimisi leli masela uchama ngoba lokho mhlawumbe kuyokulimazela isinye ngelinye ilanga. Shuthi ngamanye amazwi ugcina lapho ukuthinta leli masela ushobinga. Futhi-ke noma usushobinga-ke nje ungayijwayezi ukuthi uphushe umchamo ukuthi usheshe uphume, yabo, ngoba liyasebenza lapho leli masela. Futhi ungayenzi lento yokuthi udedele umshobinga uphinde ubambe, udedele uphinde ubambe. Kuyalibulala leli masela lokho. Ezinye izinto elidala ukuthi sibe weak. Mawushobinga nje dedele kahle umchamo, ungawuphushi ukuthi usheshe, futhi uyeke uyiphelele wona, ungaphushi ukuthi usheshe uphele, usheshe unqamuke, yabo. Futhi leli masela awulijimisi ngenkathi ukuyigame. Hayi ukuthi wena uzothi ukuyigame mase-ke ulokhu ulenza nje leli masela, cha. Lokhu ungakwenza nje mhlambe ngelinye ilanga mawukuthi mhlambe-ke uyezwa mhlambe kuye kwenzeka phela ukuthi lo muntu odlala naye uzwe naye kukhona into ethi kanje kuyena. Mhlawumbe nawe usungakwenza-ke nje as ukudlala ukuthi ukwenze nje nawe kwakho umeshe lokhu kwakhe. So indlela elula-ke yokuthi leli masela ulijimise mawusaqala ukuthi nje ulale phansi ngomhlane, umise amadolo, dedele yonke into, wonke amamasela omzimba ay-relax, kusebenze leli masela kuphela, libambe liphinde futhi lidedele. So-ke indlela elula ukuthi wenze sure ukuthi ayikukho ukulekelelayo, wenze sure ukuthi amathanga akho awakulekeleli nkathi ubamba, wenze sure ukuthi nesisa asikulekeleli, ubeke isandla esiswini. Mawuzwa kukhona ukunyakaza okukhona shuthi awenzi kahle, yabo. Ungabikho futhi nokunye okulekelelayo. Kubalulekile futhi ukuthi le gym uyenze ubhoko luyithambele nje, kungonakele lutho. Ungayenzi ubhoko luqinile. Ngixolele ngokulokhu ngiphazamiseka. Awulenzi-ke liqinile ubhoko, uyaliyeka nje lithambe. Mawukuthi mhlawumbe likuhlupha ngokuthi liyaqina, indlela yokulithambisa ubhoko mawukuthi liyaqina ukuthi uphushe, wenze le reverse kegel le bengisho ukuthi uthi mawuphefumula udonsa umoya, mase isisu uyasibamba sona, ungasikhululi ukuthi siye phambili, uphushe phansi, uphushe leli masela. Ngithi leli masela uma ulijimisa kufanele ukuthi uyalinyusa ulisa phezulu, yabo. Uma-ke wenza opposite yakho uyalidedela, njengokuthi uyadedela nje uyachama, noma uyadedela uyayikhulula ehlathini la mhlambe osuke ukhona. So-ke iba kanjalo-ke lento le, uyenza ubhoko luyithambele nje. Ungayenza nje uyivukele ekuseni, noma uyenze usulala, mhlambe uyilalele ngomhlane, yabo. Isikhathi uzodala unyuka ngaso, mhlambe nje okwamanje osaqala uzame ukwenza lo 10 minutes. Uzobona liyashesha ukuqina leli masela. Yothi after 3 weeks mhlambe, noma after usujime noma kathathu, uthi uyabona kwesithathu uthi uyajima uyalizwa ukuthi alikhathali, ngokuthi liyashesha ukulentoza, uku-improve, liyashesha ukukhula. Uzolizwa futhi mase likhulile, ngoba manje mawungathinta lapho kulona maqondana nalo leli masela. Ngithi leli masela liphakathi yabo nje la ezikhwameni zakho. Mawudlule ezikhwameni zakho ungazi ukuthi uya la olentoza oyikhulula khona, liphakathi lapho-ke, liphakathi nalokho khona nje imasela elilapho elisuka lapho ezansi lize liyofika obhokweni lakho. Uma uthinta-ke manje ngenxa ukuthi alijimile ngeke ulizwe, kodwa ngenkathi selijimile selikhulile uzolizwa sobe seliqinile, selikhulile, licijile njengaleli masela leli labantu-ke abaziyikora. So-ke okubalulekile manje ukuthi ufunde ukuyi-isolate leli masela. Uma ulele phansi-ke uyalibamba nje, ngathi ulibamba udedele umoya ukuze
ungagcini usulekelelwa amanye amamasela emzimbeni. Ngathi ulibambe nalo. Ngathi usufundile ul-isolate. Enye indlela futhi yokuthi ul-isolate leli masela ukuthi ngoba ulele phansi kube ne-mind muscle connection yokuthi wena uzama ukuliqukula leli masela ngalo imuscle, uzama ukulinyusa ngalo imuscle njengoba lele phansi uzama ukunyusa leli muscle liye phezulu lona. Okay, mase usulitholile leli muscle leli uyalijimisa ke. Indlela elula nje yokulijimisa wena ngomsaqala ukuthi uthuphe uye lapha kwi-clock kwi-app yakhe efonini, ufike ku-stopwatch usethe lapha isikhathi. Ngathi uthinta nje stopwatch iminutes lokuqala wenza ama-flick asheshayo, noma angashesha kakhulu noma angashesha nje kancane ngoba ujwayeleke. Mawuthanda futhi ungawasheshisa kakhulu mawuthi uyakwazi washeshisa kakhulu, but okubalekile ukuthi ungabikho imuscle emzimbeni elilekelelayo, kube yilona kuphela leli muscle eliphushayo, elibambayo, elimincayo, elisqueezayo, ngesingisi bathi elihlentshayo, ukuhlentsha lokhu, yabo. Imuscle njengemuscle lakho nje mawulithi, yabo, nalo ke usuke wenza into kanjalo, ulicontractor imuscle. Wenze mhlawumbe lokho 1 minute, uphinde uphumule 1 minute, uphinde wenze futhi omunye 1 minute, uphinde uphumule futhi 1 minute, kuze kufike la ozwa khona ukuthi hayi leli muscle ngathi selinokushisa kancane, yabo, selinokukhatha lokukhona. Then ke mase ukwenzile lokho uyaphumula. Ukuphumula la kubaluleke ukudlula yonke into. Uma ungaliphumuzi leli muscle lakho uzobe uyalimaza. Ukuphumula kubalulekile. Uphumule nje 4 days ngobusaqala. Ungaphumuli ngaphansi kwa 4 days, uphumule nje 4 days. Kuthi ke mase usubuya kwesibili, usujima kwesibili lento le. Ungadikibali, ama results uzosheshe wabona. Wena nje lento ungayinikeza 3 weeks. 3 weeks umkhulu futhi sowabona ama results. 4 weeks uzobe usushaya i-hour noma 30 minutes. Uyoshaya nje uyibona na ukuthi kunomehluko. Lo 2 minutes obade ushaya uzokhula kakhulu, uzothamizeka nje kungesikhathi ngakapheli ngisho inyanga. So ke uma usubuya usujimisa kwesibili unga-add ke nezinye indlela zokulijimisa, yabo. Mhlawumbe kwi-minutes lokuqala ulibambe ulisheshise, yabo. Kuphele lelo minute ushaya laps lapha kwi-clock yakho. Phinde ke manje ungabusalibamba ulisheshise, ulibambe 5 seconds, ulidedele futhi 5 seconds. 5 seconds, dedele futhi 5 seconds. Kuze ke kuphele i-minutes lesibili, yabo. Mase uyaphumula ke. Uphumule, phinde futhi mekuphela i-minutes lokuphumula uphinde wenze njalo. Leyo nto leyo noma ungayenza mhlawumbe kuze ubeka 5 ngoba uyobusukwenza wesibili, liyobe selithanda ukuba strong kancane, yabo. Uphinde futhi nakhona masuqedile uphumule, wenze sure ukuthi uyaphumula. Kubalekile ukuphumula. Mhlawumbe ngamase ubuye kwesithathu sunga-add ke lapho okusheshayo, i-minutes elilodwa elisheshayo ukuthi ulimince ushesha, i-minutes lesibili ukuthi ulimince kancane. Usu-add i-minutes lesithathu ke manje lokuthi ulimince i-minutes lonke, ulibambe i-minutes lonke kuze kuphele i-minute. Mhlawumbe mangukuthi uyahluleka lokho ulibambe nje 30 seconds. As long as isikhathi usibamba usireliable. Ungaqali ngengqondo yakho ngoba ingqondo yakho iyakukhohlisa kakhulukazi. Uqale nje nesikhathi i-stopwatch lesi kwi-app yakho. Mhlawumbe ke mase usubuya kwesi4 sokuphinde u-add nokunye futhi, yabo, ukuthi ulisqueeze kancane, ungasqueeze nje uthi fast, ulisqueeze nje kancane, uphinde ulidedele kancane, u-add lokho kube kwi-minutes. Mawukuthi uyayibona ususayakhula nalento le, nawe uzowakhulisa ke labo 1 minute ubenze mhlawumbe 2 minutes, mhlawumbe ubenze 3 minutes, noma uyiphinde 1 minute ubaphinde kaningi, yabo. Mina nje ngoba sengijwayele kulento le, i-gym yami mengenza section yalento le ngifika la ko 30 minutes mengenza lezi zinto lezi, mhlawumbe kube ne-break yo 1 minute between lezi zinto lezi. Ukuphumula ke kubalekile ukuze leli muscle lisheshe recover. Uthi nje uma uyihlalela wenza ama reverse kegels, ilidushe leli muscle, mhlawumbe ulidushe ka5, yabo. Phinde futhi mase usukhumbula ukulidusha, phinde ulidushe futhi ka5. Enye into esizayo ukwenza ama squat, ngisho ukwenza ama body weight squat ukuze wenzelani, wenzela ukuthi igazi liye lapha ezansi ukuze phela lifike lihile imuscle. Kubalekile futhi nokudla ngoba imuscle alihili mangadli, kubalekile nokulala. Cela ukuyibamba lapho ke imibuzo mekhona so iphendula imibuzo
ungabhala kuma-comment, ungaya futhi naseceleni ngoba abanye bayeceleni bayasabuza kanje.